Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu, umakhwela, umacele, amakhosikazi asemzumbi asesayidini nelodwa. Nibenzelani ubuxoki? Ubuxoki nibenzelani? Nibenzelani ubuxoki ngale ndlela? We guys, ngicela unitshela ukuthi intshumayelo egcwele ku-social media, umacele unenhliziyo embi. La ngisahambe khona nje ngilunguza, unomona kanjani. Umacele ube u-first wife, angithi. Mayeba u-first wife, naye zikhona iy'gaba adlule kuzo kodwa waba u-first wife. Angithi ayijikileyo uthi u-first wife. Afika amanye amakhosikazi. Yabo ukhiye wale mpendulo ngoba phela manje sesifuna inhliziyo embi le kaMaceleke. Laba abanye banenhliziyo ezinhlangatho phela sihlukanisa kanjalo. Ukhiye-ke ukuze sithole iqiniso lalesimo ukuthi lana-ke ngempela nakho ukuqualify ukuthi unenhliziyo embi. La makhosikazi asemzumbe afike kanjani? Angithi kwa-girlfriend kwabo. Angithi manje umakhwela siyambona ngoba yena eyakhe indaba iqale kanye nathi ne-TV show. And ningakhulumi iphutha nesike kwaba nokuthula. Umseleko laba bakhona njengamanje ufike nabe sebehamakhosikazi kodwa awuvuki nje ube unkosikazi khona la kudlulwa khona. Umakhwela siyabona ukuthi uyapi uyolala kwezinye indawo la umseleka abhukhe khona, badla ukudla abangakuphekanga emabhodweni abo ngoba basendaweni abacashile kuzo. Yabo ngoba yena unjani usayi-girlfriend. Kuze kufika la kuthiwani-ke uyalotshola umakhwela usezosondela emzumbi. Masingase sifune lapho ngoba indaba ilapho sizobona ukuthi umacele ngempela inhliziyo embi khona yini. Ngoba ubu-girlfriend babo asibazi. Sibazi sebehamakhosikazi sebesemzumbi. And impi yabo nomacele yona ithanda ukudida. Yazi ngidida ngani? Khona uyabo manje eSouth Africa umongameli uRamaphosa. Njengoba uRamaphosa umongameli uyena ubaba. Izinto ezonakalayo zonakala kuphi? Ekhaya likaRamaphosa. Angazi uma uyayiqondani leyo nto lokho sisiyapi. Umongameli bani? uRamaphosa. Imithetho engahlonishwa enjani ubaba wekhaya. Uyobona ukuthi izimo zihamba kanjani kodwa ayizibele. Nalapha ke Nkosi yami one-vision elandelwayo umseleko. One-direction yokuthi into iphelelaphi, iyaqala noma iyaphela noma uyayivala umseleko. Amakhosikazi-ke angazi noma angena ebe ne-expectation yokuthi umamkhulu Nkosi yami uyosigona athini. Kanti isithembu sinjani? Shuthi bona ukuba warm okubadonse bafika ngaphakathi umseleko. Uma futhi sekubanda ababuzi ngani yena. Hayibo, ku-season 8 ngicela ukunitshela ukuthi ubaba umseleko ulahlekile. Kwavela umacele ayikwazi kuba nje yonke lento. Ulahlekile ubaba umseleko and sesibonile ukuthi kahle ahloshaya umthetho umacele. Umacele lo obehubha umseleko ethi ahamba kufuna i-girlfriend wayithola. Umacele futhi waphinde wahubha umseleko wamklinya wathi akahambe yolobola because iyona into ezokwenza sense mawukuthi umacele uyena o-wrong kakhulu kodwa into eyenziwayo ilefuna umseleko. Ukuthi nje yena uyahleka-ke Wait guys, niyasazi lesi stage lesi sokuthi yonke into iyahlekisa. Mhlawumbe umacele usekuleso stage sokuthi yonke into iyahleka. Ngeke ngafika leso stage bangcwele. Sokuthi nje futhi yabo uyivala le video ngoba ngeke ngisakwazi ukuba serious, ngicela uyivala. Mhlawumbe umacele usekuleso stage leso. Hayibo mamkhulu ngoba uyahleka. Hayibo istage sokuthi yonke into manje seyihlaya nje ngoba nathi sibuye sithule sithi kodwa lo baba umseleko uyo umhusband kaMacele kanti kwenzakala
bo, abantu bazongishaya Nkosi yami.